Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele eqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfokambanjwa ukhathini umagutshwa ngumshana wakwaNgcobo fuze omashiya amahla ngathi azoshumayela umzukulu kaMdumo ozalwa uThumbu latshatshatsha kaPheshe kaMaguyane kaVaphi kaNokhonjo. Kuhlala kuyintokozo enkulu umbukelo wempunga yesintu ukuthi ngifike la kwe channel ethe enkulu ngiyimpunga yesintu la sifundisana khona isintu la sichushisana khona ngezinye zezinto ezithinta isintu sethu. Ngiyacela nawe ungaka-subscribe ukuthi usubscribe. Angibonge kulabo sebesubscribile, ngiyabona i-channel ethi ikhula ngamandla 90,200. Nawe ungaka-subscribe ngiyacela ukuthi usubscribe. Ukusubscribe la ku-YouTube akudla imali kodwa kukuthinta nje ibutton leli libhale ukuthi subscribe usuke wenzela ukuthi yonke imifanekiso eqoshiwe engenayo kwi-channel enkulu impunga yesintu TV efundisa isintu soqobo engabafaka abantu ehlathini wenzela ukuthi nawe uyithole yonke leyo mfanekiso eqoshiwe. Kuyenzeka ukuthi mhlawumbe uyazama ukusubscribe angavumi ingoba awungenanga ngemniningwane yakwa Google. Into ekufanele ukuthi uyenze nengakwenzela ukuthi kube lula ukusubscribe kwimpunga yesintu nakwamanye ama channel anemfundiso ezakhayo ukuthi uvele udownload i-app ka-YouTube. Mawuqeda kuyidownloada bese uye lapha ku sign in ufike ufake i-email address yakho yaka-Gmail ufake ne-password bese uyayisearch impunga yesintu TV. Ibutton uzobe usulibona elibhale ukuthi subscribe bese uyalipressa uzobe ususubscribe-ileke lapho kuzovuma-ke bese wenze njalo ushaye ne-notification button. Yonke imifanekiso eqoshiwe siyifakayo abaka-YouTube bazokuthumelela umbiko wokuthi impunga yesintu sifake umfanekiso oqoshiwe. Impunga yesintu ibukhoma ngoba o-live bafowethu sisazobenza impela nakuba sisahlanganisa amanyeke amathuluzi okuthi umsindo sikwazi ukuzwa. Buka namhlanje kuphathelene imbukelo impunga yesintu. Sinembiza la yama-alsa. Yini konje ama-alsa ngesizulu? Ama-alsa nama-piles. Yo! Yema-piles ave inkinga ama-piles. Uma ukuthi unama-piles nayo imbiza emphelandaba iyatholakala le mbiza izokuphilisa ama-alsa nama-piles. Le mbiza le iyakusiza. Uma ufika emphelandaba i-200 rand yikhulu 200 rand. Uma ufuna sikuposele yona i-350. Sisebenzisa uPostnet ke bafowethu ngoba ophepha bamahlathi noma ningabatshela ophepha bamahlathi izinto ezifana nalezi abazithumeli. Yindaba ngithi bamahlathi ingoba izinto zabantu bavele bazithathe bazijikjele nje. Wakwabona lapho ukuthi into yomuntu ayijikjele umuntu. Ingoba izinto zabantu bazithatha bazijikjele nje. Yini bangahloniphi izinto esizithumelela abantu? Iyona ke into ukuthi bangakwazi ukuthumela into ezifana nalezi. Kanti uPostnet professional kakhulu. Into yomuntu akavela ayilahle nje ayijikjele. Uphepho kasawusebenzisi ngoba manje usinika inkinga uyazibuyisa izinto zethu ngokuthi awukho professional. Uma bezithatha lezi zinto lezi sizithumelela abantu bayazilahla bavele bazijikjele nje noma kanjani. Engisho ukuthi ke mawufuna sikuposele lembiza le kufanele ukuthi usitshele ukuthi ukhona noPostnet kule ndawo ohlala ngakuyona. So bese sikuthumele la 350 kodwa mawufika emphelandaba 200 rand. Namuhla mbukelo wempunga yesintu kunodaba engifisa ukuthi silibuke olujulile engenzeka lingakuthinti wena kodwa kungenzeka lithinto oseduze nawe. Kungenzeka futhi lithinta umuntu othile uzithole nawe usunalo ulwazi lokumluleka ukuthi yini angayenza. Yingakho lo mfanekiso oqoshiwe ubalekile kuona wonke umuntu. Nayo yonke imifanekiso eqoshiwe siyifakayo ibalekile kubona bonke abantu ngoba iwumphako wesizukulwane. Uyokwazi ukuthi isizukulwane sakho usicobelele. Uyazi ukuthi khona umuntu ozalwa intombi phakathi kwegceke umlanjwana njenganami. Mina ngumlanjwana wakwaNgcobo
fuze omashiya amahlanga azoshumayela. Lo muntu uthola ukuthi uzozalelwa le ekhaya akhule, uthola ukuthi mhlawumbe akakazi aye kubo, kwesinye isikhathi uthola ukuthi uyaya kubo, uthola ukuthi ekukhuleni kwakhe nje yonke into uyenza la komalume, ubikiwe la komalume, zonke izinto zakho zenzela la komalume. Omunye uthola ukuthi akayi kubo, kodwa omunye uthola ukuthi uyaya kubo. Ubaba wakhe uthola ukuthi akazange amphike, kodwa ukuthi ubaba wakhe akanakile, akazilungisa izinto, agcine lo muntu ehlala komalume bakhe. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi ubaba wakhe wakwafika wazogeza igceke, ehlonipha icala lenzile ukuthi kubalekile ukuthi alilungise. Mekhula lo muntu athola umsebenzi, kwesinye isikhathi umsebenzi engakawutholi eqeda kufunda, acelelwe ethongweni la komalume bakhe, kuthi nina bosibani bani sicela nimkhumbule umntwana nimuphe umsebenzi. Nebala abantu abadala bamkhumbule awuthole umsebenzi. Kuhamba isikhathi acele mhlawumbe intombi njengami. Mina yabo nje ngithi ngumuthi wentombi ezithi zingawubuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni iqeda isimilo maqeda isikhohlwa amasokazi. Mina abantu besifazane yabona mabebona mina ngathi babona uchocolate. Mina angiqonyiwe mina angizange mina ngithi mase ngifuna ukuganwa kwa ukuthi ngiganwa nje nginentombi eyodwa. UNdlunkulu lo enimaziyo ngiganile akuzange ukuthi kube uyena yedwa. Hawu sekunenkinga insizwa yakithi uma unentombi eyodwa bese uthi wena uzoganwa yiyona. Yini oyibonile kuyona? Mina yabona intombi mina enganginazo ngizaze ngimthathe yena uNdlunkulu zazi isikhombisa mangithi angiphosisi. Zaziningi mina nje ngangiqonyiwe nje kakhulu. Ngangiqonya mina ngisho abantu esasifunda nabo. Umuntu wayethi uma ngibona ngime nentombi yakhe ngibuze ukuthile mhlambe ngiyithuma avela afika azoxolisa. Athi ngiyacela ungayishele ngoba wayazi kahle ukuthi ngumuthi wentombi ezithi zingawubuka kuhluma ihlahla sothando. Thola ukuthi kuzocela nami ngacela ngahamba mina ngayoguqa esibayeni. Mangiguqa esibayeni ngacela amakhehla ukuthi angikhulumele nentombi zawo zingikhethele nebala. Kwafika isalukwazi esizala umama intombi yasematolweni. Yafika ngitshela yathi kule ntombi zakho ikhona le ntombi osanda kuhlangana nayo yasendaweni ethile iyona kufanele uyithathe bomfazi. Lo muntu ke enza into efana naleyo acele ethongweni la komalume bakhe bese liyamphendula limkhethele intombi azokwazi ukuthi ayilobole igane phakathi kwekhaya ngoba yena uyingane yakomalume. Nebala bamupha amandla ahamba ayekolobola. Ngenkathi esuke yakolobola kushisa impepho komalume bakhe. Bofuze fulele omashiya amahlanga azoshumayela. Naba bakhongi esibathumayo endaweni ethile ukuba bayocela isihlobo esihle endaweni ethile. Kuphume nenkomo zale ekhaya kwaNgcobo. Zihambe ziphikelele le ehadini. Ekhweni lami lapha komduma. Mabefika khona bakhonge ekhweni lakho insizwa wena okhulele komalume bakho ngizokhuluma ngensizwa kakhulu ngoba abantu besifazane akubona abantu ababucayi. Ingane intombazane makuthiwa nje iganele komalume nje ku-right kakhulu mayikhishwa komalume ihamba. Into eziningi akusabusakhaleleke ukuthi uyise useyayifuna kodwa umuntu oyinkinga insizwa esukizelwe uthola ukuthi uyise wayo uyithole entombini. Mabefika abakhongi laphana bayakhuleka njenganathi sathi masifika bafike bakhuleka abakhongi bathi thina bakwaNgcobo sizocela isihlobo esihle lekhaya bangena nangempela bafike bathi thina oNgcobo umshana wethu usithumile ukuba sizocela lembali lekhaya uyibone imfanele wabesebona ukuthi ngakuhle kakhulu uma engafika lekhaya azoyicela ayithathe ayoyitshala emagcekeni ethu bese ifika iqhakaza. Ngenkathi sekuxoxiwe kwakhulunywa kwaqedwa abale ikhaya la kade nizolobola khona babe sebeshisa impepho. Mabeyishisa impepho sebebika lezi inkomo ezisuka lapha kwaNgcobo okuwukuthi nina bosibani bani
nazi inkomo ezisuka kwaNgcobo ebezocela ingane yethu usibanibani bacela ubuhlobo phakathi kwale khaya nangempela kuqhubeke. Uyabona manje ukuthi inkomo sebezibikile njengoba nawe kade ubika inkomo zisuka okuthi uyocela ubuhlobo endaweni ethile. Angiyithinte le ndawo. Omunye umuntu ukuthi kusenjalo esalobolile kanjalo bese kuqhamuka ubaba wakhe. Avela afika ubaba wakhe azohlawula aqede akhiphe konke okudingwa omalume. Bese emva kwalokho uyakhishwa lengane le. Uma ekhishwa lo muntu lona komalume bakhe ubaba wakhe uyamemukela ngapha. Angene ngapha. Uyabona ukuthi lo muntu usenzelwe yonke into komalume. Ubaba wakhe usemkhokhelile waqeda. Wavele wakhishwa nomalume bamkhipha. Uthola ukuthi sebeyilibele lena yokuthi kade lobola. Kwesinye isikhathi abayilibele. Mhlamba basayinakile okuthi ubeselobolile. Akhishwe lo ngoba phela ubaba wakhe usenze konke. Akakaqedi kodwa. Kunezinto ezisasele ngisho umakoti umbonda akakawukhiphi. Baba wakhe avela afika akhokhe yonke into efunwa omalume. Meqeda khokha yonke into efunwa omalume bese omalume babamba imbuzi bamkhipha umshana wabo. Ubaba wakhe amemukele usegcwele sibongeni sakubo. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi aganwe aqede asinelwe njenganami nje ngisinelwe komalume bami kaNgcobo. Athi sesinelwe kanjalo bese kuvele kufika ubaba wakhe. Athini ubaba wakhe? Athi ubaba wakhe ngizokhokha njengamanje. Afika akhokhe yonke into baba. Ukhokhela ingane yakhe ephuma esendeni lakhe. Uyikhokhela nje lengane isilobolile yaganwa yasinelwa. Kwesinye isikhathi uyikhokhela nje ubaba isilobole kodwa ayikakaganwa. Nangoku umbuzo khona. Njengoba ubaba esekhiphe yonke into wena kade usulobolile waqeda. Sekusele ukuthi kuphuma udwendwe. Wena kade usuganiwe. Wafika ubaba wakho usefuna ukukuhlenga. Wakhipha yonke into. Kufanele kwenzeke njani ngomakoti wakho? Lo okuganela komalume wachelwa ngale nyongo yakomalume. Angithi wena usekukhokhele waqeda yonke into. Sekufanele wena ukuthi ukhishwe phela manje. Uhambe uye kini. Kwenzakalani? Kufanele ukhishwe. Umakoti wakho lona nakuzokwenzakalani? Ingane lezi kuzokwenzakalani ngazo? Ibhokisi leli alethwa ngalo la ezogana ake sikushiyeke mhlawumbe kwebhokisi. Izinto zakhe nethongo lakhe lele lalethwa le ekhaya lizogana. Kuzokwenzakalani? Kungabe mhlawumbe kufanele ukuthi ubaba wakho mesusukhishwa ngoba phela usefuna ukukuhlenga manje usuganiwe. Kufanele ukuthi uphume nomakoti wakho nabantwana noma kufanele kwenzeke njani? Umbuzo loyo. Wena usulobolile waqeda. Kodwa izinto eziningi awukaqedi ukuthi uzenze. Udwendwe lakaphuma. Umakoti lona kufanele ukuthi ahambise umbondo. Kufuna uhambise phi njengoba wena manje usukhishiwe komalume bakho. Ubaba wakhe sekuhlengile wahamba wayomukelwa kini. Kungabe manje udwendwe sekufuna lidwebeni lihambe liye lapha kini la sukhishelwe khona ngoba phela usekho komalume. Ungakhohle ukuthi ngenkathi kuqala konke kwashiswa impepho komalume. Kwaphuma inkomo zakomalume. Zahamba zaye ekhweni lakho. Ubaba wakho usekuhlenga nje wena usuthatha inkomo zakomalume waya kolobola. Kwesinye isikhathi ubaba wakho ukuhlenga nje usuganiwe komalume. Kufanele kwenzeke njani? Angimfunike mina umuntu olungisa izinto ngolwazi. Kodwa ngifuna umuntu olungisa izinto ngomoya. Ngibuza kuwena umbukelo wempunga yesintu ngizobuya nengxenye yesibili. Sesizochaza ukuthi lowo muntu loyo kufanele kwenzeke njani kuyena. Lo muntu lona uthe elobola walobole komalume bakhe. Uthe seqedile ukulobola kwase kufika ubaba wakhe. Wafike wamhlenga ubaba wakhe. Wakhipha konke okudingwa omalume. Omalume babamba imbuzi, bamkhipha, bamfaka isiphandla. Noyise wakhe wabamba imbuzi, wamemukela wamngenisa ngaphakathi. Uma sekufanele kufanele ziwushayele kuphi? Nangomunye umuntu useganiwe komalume waqeda.
uma seganiwe waqeda komalume usenomfazi khona legcekeni nabantwana, sekufika ubaba wakho usefuna ukumhlenga eseganiwe. Kwenzakalani ngalowo mfazi osemganile? Kwenzakalani ngaye? Ngibambe kumfanekiso oqoshiwe olandelayo engxenye yesibili, la sizobe siyikhuluma khona lento, sibafundisa abantu, sibatshele okuyikho, singabatshela okuyizinkolelo, ngoba abantu abaningi babambelela kakhulu ezintweni eziyizinkolelo othola ukuthi mhlawumbe abanye bazifundiswa umkhulu babo eziphambene nesintu nangendlela yokwenza kufanele ngaba abantu benza ngayo. Qhubeka-ke mbukelo wempunga yesintu, subscribe ku-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV. Ngizobuya ngiyimpunga yesintu nengxenye yesibili la sizohluba khona udlu bekhasini ukuthi uma uwumuntu ekwesimene esinjalo kusuke kufanele wenze njani. Zikhona-ke ney'ncwadi esizilobile ezifundisa isintu, asiyibhali inganekwane, kodwa sibhala ukuthi umuntu uma enenkinga ngokwesintu kufanele ayilungise kanjani. Nomlando futhi asigxili kakhulu kuwona, ngoba umlando awumsizi ngalutho umuntu. Ngingakuxoxela ngoshaka ukuthi kwenzakalani, kodwa lokho ngeke uyiqede inkinga obhekene nayo. Kodwa umlando obalulekile, umlando wakini, umlando wokwazi ngokhokho bakho, wazi ngomkhulu bakho, wazi ukuthi yini kini engazange yenzeke, yini kufanele ukuthi yenzeke, yini eyenzeka ngendlela ekungeyona. Kubalulekile abantu ukuthi bazihluphe ngomlando wasemakubo, ungazihluphi ngomlando ongeke uzukusize ngalutho empilweni. Nayi-ke bafowethu imbiza, ngithe umuntu onenkinga yama-ulcer nama-piles uyayithola le mbiza emphelandaba. Le mbiza lena bafowethu iwu-200 rand uma ufika emphelandaba. Uma ufuna sikuposele yona sisebenzisa uPostnet, iwu-350. Nencwadi zethu ngokunjalo njengamanje sinekhombo njengamanje yendlela yesintu namava ahlabahlosile, iwu-750 rand including i-delivery. Asuthathe-ke lo mfanekiso oqoshiwe sodlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Ungaphuthelwa-ke ingxenye yesibili yalo mfanekiso oqoshiwe la sizohluba khona udlu bekhasini ngokuthi uma ukhulele komalume walobola okanye waganwa, usuqedile ukulobola, ubaba wakho besefika ezokuhlenga wakhishwa komalume, kufanele ukuthi umgcaco ziwubeke kuphi. Wena-ke usuganiwe, kwenzeka njani ngomakoti wakho? Uphuma naye noma kwenzeka njani? Abantwana bona kwenzakalani? Ake sithi-ke nje impunga.